usisi wami akekho right. Izinto azenzayo, imali yengane uyayithatha ahambe oyithengela iy'nwele, ahambe abangani bakhe ayogrova ngemali yengane. Ukukhumbule nje ukuthi mekuphathi nenyanga ufuna ama-1,000. So ingakho ngikubizile la ukuthi ayikho yonke lento indaba kaneni, usisi wami udlala ngawe nje kahle kahle. Udla imali yakho. So angifuni ukuthi usebenze kanzima, usebenzele ingane yakho uqeda lapho ingane yakho ingayitholi zonke iy'dingo zayo. Noneni nje into ekaneni ayikho. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Elami igama nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngiyanamukela ngiphinde ngibingelele nonke ababukeli bayo iBlack Life TV Plus. So today sivakashele udadewethu uzosichazela kabanzi ukuthi kungani ekhetha ukuthi azafinyelele kule show. Sawubona kunjani? Yebo sawubona. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi la uvela khona negama lakho nesibongo. Ngothandeka Wakhoza, ngihlala eMevila eThekwini. Okay, emakhaya akhe kephi? Asolundi eTentalton. Alright. Ngicela ukwazi kabanzi ekukhuleni kwakho impilo beyinjani? Ukhuliswe umzali oyedwa noma bebabili ngokubambisana mhlawumbe emshadweni noma bekwama grandparents wo2 noma mhlawumbe beko auntie nomalume nomzala? Ekukhuleni kwami ngikhuliswe udadaboka gokozaluma wami. Okay. Uma washona 2003, so ngikhuliswe uyena until now usangikhulisa ney'ngane zami. Ney'ngane zakho? Yebo. Bangaki? Bawu-2. Okay, mhlambe indlela bekukhulisa ngayo ufilile yini ukuthi ubaba bengekho noma bengekho noma ubone konke kuphelele mhlambe uthando abekunikeza lona wenele ngalo? Ngizothi yonke into ebengenzela yona akusivalile isikhala sokuthi bengekho uma nobaba until now. Oh, okay. So ngicela ke uhlala phezu kwedaba olizele la ekhaya namhlanje kule show. Ngifisa ungiqale nje ekuqaleni because you understand ukuthi ngangingekho kwenzeka angazi lutho, so ngicela ungichazele kahle uzufinyelele kuvuthondaba. Ngifisa ukwazi ukuthi kwenzakalani. Isitori esingilethela la ekhaya namhlanje kwiBlack Life, nginodadewethu omncane. Okay. So dadewethu omncane unobaba wengane. Manje ingane uqamba amanga kubaba wengane yakhe ukuthi ingane inonini kade unini kanti akusonini, ingane ihlala nathi nogogwayo. So ngiyabona ekuhambeni kwesikhathi ukuthi ingane iyakhula kanti lo mfana usebenza kanzima and futhi uyayithanda ingane yakhe. So ngaleyo ndlela ngingakho ngithi angize la ngizokhuluma ngoba ngifuna ukumtshena ukuthi indlela akwenziwa ngayo angisayithandi, nami ngumzali ngeke ngize ngiyivume yenzeke enganeni yami lento le, because bayamxhaphaza, imali ayikhipha inkulu kakhulu and futhi baqamba amanga bathi khona unini engekho nini, imali idliwa uyena udadewethu noma. Okwesibili okubuhlungu ukuthi lo muntu ngoDisemba uyalotsholwa, so uzokhulelwa ingane yenye indoda eqede lapho athi eyalo mfana aqhubeke umfana ayondle, uzobe sekhipha imali enkulu. So angifuni ukuthi kuze kube late. Ukhona umunye umuntu athandana naye? Usisi wakho? Uhlala eGoli. Iqale nini lento yabo? Kade yaqala nje mhlawumbe ingane yayisano 3 years. Hey. So udadewenu mhlawumbe mawukhuluma naye uyakwazi ukukhuluma naye noma umuntu ofihlayo? Ngiye ngikhulume naye but umuntu onganendaba nje, mina uyakhuluma naye akaboniseki. Akanankinga nje umntwana mayondliwa ngalamanga ahleze emondla ngayo yena uright ngalo? Uright, akanankinga nje. Imina nje ngiphatheka kabi because noma uyamvuna kuyo yonke into ayenzayo. Nizwana kangakanani nosisi wakho? Siyazwana nje kakhulu impela. Ucabanga mhlawumbe ukuthi ukufika kwakho kule show mhlawumbe kuzoba muncu phakathi kwenu bawu2 kuze kuphele nothando lwasisi komunye? Ayi, seningamane liphele nokuthi ingane yabantu lokhu ixhashazwa kanje, because ngake ngamtshena ekuqaleni ukuthi lento ayenzayo akayiyeke. Wabona ukuthi manje ngazi ukuthi mina nginomona. Usisi wakho mdala kunawe noma mncane nawe? Imina engimdala kunaye. Wena umdala. Okay, so ufuna ukutshela bani? Ngifuna ukutshena ubaba wengane. Ubaba wengane. Yeah. Okay. Ungangizwa kabi. Yeah. But ngifuna ukucheck ukuthi yini le edala ukuthi uzikhathaze kangaka, uzihluphe ngokuthi utshela ubaba wengane ukuthi kwenzakalani
ekhaya lakho nosisi wakho nomama wakho. So into engifisa ukuyazi la ukuthi uzibhekile mhlambe kubaba wengane noma akukho okuthena umthandi awufuni ukuba naye wena ufuna nje ukuthi angaxhashazwa. Hhayi, okuzibheka ngizibhekile cause muncane kakhulu kunami, so nginezingane nami, so ngiyabona ukuthi nami uma ngiqhubeka ngivuma lento eyenzakalayo kuzokwenzeka ey'nganeni zami. So ngifuna ukuthi ngimtshene kungaze kube late cause lo muntu ngoDisemba uyalotsholwa. Yena uzoqhubeka lokho ey'tshena ukuthi ukhokhela unina kanti ukhokhela umane wena udadewethu, and futhi imali uyidla etshwaleni. Uthenga amawivi nje uyayikhipha ngemali yababengane. Ingane nje sometimes ezinye izinto akazenzi. Ebeyisendile imali angayenzi azinakekele yena. Aqede lapho ngisho inyanga engakapheli afune enye imali kubaba wengane. So ngifuna ukugwema leyo nto leyo ukuthi ingenzeki. Okay, yena ubaba wengane mhlambe usondelene naye ngale ndlela ukuthi uze wamfunda ukuthi yena umuntu onjani noma uhambela kude akuyena umuntu enazana kangcono naye. Indlela engimbona ngayo umfana olunge kakhulu, so that's why evuma noma yini into eshiwo sisi wami. Manje ngiyabona ukuthi kahle kahle uyadlaleka, so angifunde yonke ukuthi lokhu iqhubeke. Le relationship le eyasisi wakho noGoli yona mhlambe uGoli uyazidlalela ngosisi noma usisi oyidlalela ngaye noma mhlambe banothando oluqinile vele baphathene kahle ngale ndlela ukuthi bayathandana. La usisi wami nalo seGoli, hayi uthando labo oluqinile impela, ilo odlalwayo ilo ubaba wengane because ngoDisemba uyeza uzokhipha amalobolo ekhaya. Okay, ithi sikhulumisane naye ubhuti. Sithole ukuthi mhlawumbe ngabe uzokuzwa noma cha, kodwa asike sizame sibone siphelela kuphi. Ayikho inkinga. Ngiyacela usisondezele ubhuti. Sawubona kunjani? Ayaphila njani? Ngiyaphila nami. Mina ngumamtolo ngwandlela. Ngicela ukwazi. Mina nguToni wakwaZuma uhlala eMevini. Akuphi emakhaya akho? Jolo uhlala eHammersdale. Ngakhulela khona eHammersdale. Hammersdale. Uyamazi udadewethu? Ngiyamazi. Umazi kanjani? Umazi ngokuthi lo uma wengane yami sisi wakhe. Okay. Kunodaba ke afisa ukuthi akudlulisele lona. Akekho right kahle. So ngicela uphe isikhathi sakho umlalele ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ayikho inkinga. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisa naye. Unjani Ntoni? Ayaphila. Ngikubize la ka Black Life ngoba ngizokutshena ngosisi wami ukuthi usisi wami uyakhumbula ikhola wayitholayo. Kwathi usisi wami uqasha uneni. Kwangasiyena uneni-ke loyo, kwakuyimina wayekhuluma. So ngikubizele la ukuthi le mali ohlezi uyikhipha yesondlo sengane u-3,000 usisi wami akekho uneni amkhokhelayo, bayidla bona benoma, ngoba even ngisho kuphela kwenyanga ugcina usukhipha imali esi-close to 5,000. So ngikubizela ukuthi ngizokuxwayisa ukuthi usisi wami lento ayenzayo angiyithandi. That's why ngikubizile la ukuthi ngizokutshena ukuthi usisi wami udlala ngawe kahle kahle, hhayi ngoba ekuthanda. Nanokuthi ekhaya bakufihlelile ukuthi usisi wami unesoka, uhlezi ethi uyakuthanda kanti akakuthandi, unesoka eliseGoli elizomlobola ngoDisemba. So ngoba ngiyakubona ukuthi umfana o-right, angifuni ukuthi isasa lakho lokho udlala ngosisi wami. So usisi wami akekho right. Izinto azenzayo, imali yengane uyayithatha ahambe oyithengela iy'nwele, ahambe abangani bakhe ayogrova ngemali yengane. Ukukhumbule nje ukuthi mekuphathi nenyanga ufuna ama-1,000. So ingakho ngikubizele la ukuthi ayikho yonke lento indaba kaneni, usisi wami udlala ngawe nje kahle kahle. Udla imali yakho. So angifuni ukuthi usebenze kanzima, usebenzele ingane yakho, uqeda lapho ingane yakho ingayitholi zonke iy'dingo zayo, noneni nje into ekaneni ayikho. Manje usho ukuthi yonke imali engiyikhiphile mina. Imali bengiphi usisi wakhe awunini. Ubungayiphi uneni, buyiphi usisi wami noma bahlangene bo2. Ingakho ngikubizela ngoba mina kade ngihlezi ngibatshena ukuthi lento abayenzayo i-wrong angiyithandi. Akukwazi phela ukuthi ngaze ngikhiphe imali engaka impela yami ingayi phambili ngenxa ukuthi ifisa ukuthi lo ngane yami yenginina nti iza kunina. Ayidliwo mani usisi wami. Akukwazi phela ngeke. Sonke lesikhathi bulokhu ku 3K inyanga nenyanga. Yebo. Mase ukuthi phakathi nenyanga mhlawumbe acele omali nje. Angicela ama-1,000 2,000 kanje. 2. 1 2 kanje. Indaba yaneni isukele kuphi? Wakucela mhlambe wahlala nawe phansi wakucela ukuthi abe noneni noma
wangicela ukuthi abe nonini cause yena ngiyakwazi ukugada ingane. Uyasebenza? Angeke ngimazi ukuthi uyasebenza yini, kodwa mina wangitshela nje ukuthi uyasebenza. Uyasebenza usisi wakho? Akasebenzi, uzihlalela ekhaya nokufunda nje kwamhlula. Hawu, wena wazi ukuthi uyasebenza? Yebo. Oh, so uma uzwa udadewabo echaza kanje, ufila kanjani? Hayi ngiphatha kabuhlungu leyo nto cause mina bengimthemba ukuthi imali engiyihambisayo sizonakela ingane, imali yanginini, ingane izoba right. Yeah. Kona-ke le yangoDisemba yamalobolo uthini ngayo? Mhlambe uke wambhaqa indlela thizeni ukuthi khona omunye umuntu anaye, noma bungayithinti mhlambe ifoni yakhe, noma awukazi ubone lutho nje, noma imeni ndawonye mhlambe receive my calls, noma ufake ifoni ebhanoyini nje, uke ikhonto ibambile noma cha? Ni right nje nina noba-2? Yeah, si-right kodwa ubenakho ungibhampela nginganaki ukuthi uphezu kwani, kodwa nje ngagcina si-right yabo, yonke into i-right. Yeah. Uyamthanda kakhulu? Angimthanda kakhulu but mase ngizwa lokhu Khona umntwana wakhe ngempela? Hayi umntwana wakhe. And futhi okunye mina bengithanda ukukutshena khona Wetoni ukuthi kuzoba lula kuwena ukuthi ungalokho ukhipha imali. Ngisacela ukuthi nje uvele uthathe ingane yakho uyihlawule uyithenge vele izohlala nawe straight. Khona uzophuma yonke indaba yokuthi lokhu hlezi ikhipha imali engaka ngoba usisi wami usazoqhubeka ngoba akakhuzeki. Alright, ngiyakuzwa. Kodwa usisi wakho bengimthanda, kodwa njengobusho uzama ukukhokhela ingane, thathe ingane yami ngihlale nawe. Uyathanda ukuhlala nomntwana wakho? Ya, umntwana wami ngiyamthanda kakhulu futhi. Ekhaya-ke la uzalwa khona ubani omdala khona? Okungathi wena mawusemsebenzini mhlawumbe asala nakekela umntwana? Awukhona ugogo. Ugogo? Yebo. Ugogo womntwana noma ugogo wakho? Ugogo wami. Ugogo wakho? Yebo. Uma usakhona uyaphila? Awusakhona. Awuhlali naye? Angihlali noma. Okay. Mhlambe wake wacabanga wafikaphi indaba yokuhlawula mase uthatha umntwana uhlale naye? Wayicabanga nje into enjalo? Noma bewuthi uzokhulela komalume umntwana kuyoze kuba njani? Bengayicabanga cause bengimthemba umntwana ngithi sowazi ukubambisana, ngikwazi ukuthumela imali yonke leyo nto. But njengoba sengizwa le story lesi bengisakwazi ukusho umntwana wami ahlale nalo mama, ngcono ngimthathe mina ngiyohlala naye. Wagcina nikhuluma naye uma ngane yakho? Asenginesikhathi ngangigcina. Kodwa nisathandana? Yeah. Kwenzeka kanjani ukuthi kube nesikhathi ukade wamgcina umuntu othandana naye? Why ningakhulumi everyday nigejene? Hayi lutho, nokukhuluma nje emafonini yabo. Yebo. Kodwa kade wagcina ukumbona hayi ukukhuluma naye? Yebo. Oh, okay. So usuzoyicabanga-ke leyo ukuthi uthathe umntwana uhlawule? Yebo, ngicabanga. Okay. So awangitshelela dadewethu, ekhaya-ke if bayabona le video and if kubheda ngaleyo ndlela ukuthi abakufuni kwayiwena eduze kwabo, kuyobe sekuphileka kanjani ekhaya? Vele ngilindele noma yini cause ngake ngabatshena ekuqaleni ukuthi ngizomtshena baba wengane, so noma bengenzani vele mina already impilo yami ngisiphilela ngedwa, angifuni ukuphila impilo yamanga ngoba ngithi ngijabulisa abantu basekhaya. Okay. Leyo ukuthi-ke usisi wakhe akasebenzi ngibona ngathi uyayiziba. Why? Ayikho nemuntu engizoyisho khona mina wangitshela ukuthi uyasebenza but nalokho nje kuyangivezela ukuthi usisi wakhe kahle kahle umuntu ongekho right. Umuntu ophansi vele? Yebo. Oh, okay. Okay, kulungile but-ke ngiyabonga ukuthi ukwazi ukusilalela. Ngiyabonga futhi nesikhathi sakho. Yebo. Buka lapha ekhaya ngiyazibonela nani ukuthi siphethe ngani. Ngiyacela bafethu, ngiyazi mhlambe kungenzeka ukuthi waba nenhlanhla wangena emathandweni nomuntu obonayo ukuthi uyayithanda izingane zakhe, na kanjani angenza nanoma yini ukuthi izingane zakhe zilale zidlile, izingane zakhe zigqoke kahle njengezinye izingane zifunde ezikoleni ezi-right. But leyo kudlala ngomuntu ayikho right. Nje iyakhinyabeza nje nanomoya
nanoma kuthiwa umuntu bekuthanda kangakanani, uthando kuhamba hambe libe nemibandela mekukuthi umuntu usuke uzodlala ngayo, isidingo singekho. Ngiyacela bodadewethu nizameni ukuyiyeka lento. Ngiyazi ukuthi imali iyadingeka ngandlela zonke and ngiyazi ukuthi imali iyasetshenzwa ngandlela zonke, but hhayi ukudlala ngomuntu. Nakhona lapho uthi umuntu uyamthanda. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, like, ushare, ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black